Siyabingelela ingane zakwethu zase-South Africa. Sibona-ke laphayana ngane zakwethu wesilisa efake ukudla abakudlayo ovalelweni noma besendaweni yasejele. Ngane zakwethu, mina-ke bengathanda ukuthi ngizwe uvo lwakho laphaya kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalokhu kudla. Laphayana uveza ipapa neqanda. Sicabanga ukuthi iqanda-ke leli elibhoyiliwe. Iqanda elibhoyiliwe, asazi noma yiqanda elithosiwe yini futhi lelo eliseceleni elincane. Kodwa-ke yena uyakhononda, uyakhalaza ngalokudla uthi hhayi isichafu, bakubiza ngesichafu-ke ukudla kwabo. Uthi-ke yena hhayi lokhu isichafu akubona ukudla impela, akubona ukuthi kulungele ukuthi bakudle. Ukube bekulungele ukuthi bakudla ubengeke akushuthe. Ngane zakwethu, ungabe kuthini ukuphawula kwakho? Uma ungena uma uqala ungena kule channel yethu, siyacela usixhase ucofa u-subscribe button kumahhala. Ngane zakwethu, awukhokhi ngisho isenti nje ukusubscribe kule channel. Mina-ke nawe ngane zakwethu ngicela sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko, bye. Bafethu, le nto esiyityayo le nonsense nto esiyityayo ikhatshwa zi-5 slides ububhaka sityayo, yabo, ikhatshwa zizayo ezi-5 ezincane. So isopota yabo, and isopota that's why likaka hayi le nonsense, yabo. This is what we eat. Normally sinikwa state, yabo. So I'm not exposing men who want to be bitter, but this craft is someone who's got account and nonsense. Shit. Subscribe to this channel.